malume. So malume. Nansi bami ku nansi manje. Lo mfana omncane lo. Oh, lo mfana lo wenzani mfana? Hey, mfana yawe. Hayi, isigantsonto le nto idinga amaphoyisa ngempela le nto. Hayi, Malume kanjani nje malume. Hey, woza la wena. Hey, woza la. Wena, woza la. ngikama kushaya ngisibhakela Wena. Hayi no. Mafuta no asili. Hayi no. Hayi asili bhuti wami nje sikhuluma kahle ngomoya omuhle ongcwele kaJehova. Besifuna ukuzwa ukuthi sizwe ingane lapha zithi ngathi uthatha utsheleka amafoni azo usazobuwabuyise. Kodwa besibuza ukuthi awukhohlanga ukuthatha nama-password. Ngoba ingane ziyathanda ukufaka ama-password. Asazi noma ungathathile nama-password. Nihlangana lapho lokho nini? Hayi besibuzela bhuti sabantu abanozwelo asichemile asithathe hlangothi mfowethu Sabantu abayimele. Asona lo maphoyisa andalo mfowethu. Ngiyafuna. Hayi ungenankinga mfowethu ungasinika ngomusa nje mina. Asilwi mfowethu. Ushiyani phansi. Hayi hambe kahle bhuti siyabonga. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.